worship you, God. We exalt you, God. Singahlala phansi. Ngobonga ngani? Nkosi. Ngena lutho mina. Wangina nkulunkulu ngiyabonga ngani. Shakata basahela saya. Halaba shakete mode shakere hasaya. Ngingena lutho. Ngingena lutho. Hallelujah. Ongamatale ngangina. Ngangiubani mina ukuthi ungithande kangaka. Ushakathe boseya. Siyabonga Nkosi uJesu. Hallelujah. Asizelanga into eningi sizothi siyabonga. Jesus, hallelujah. Siyabonga. Hallelujah. Ngingena lutho. Ngoma yakaXhosa engikulisayo kule insuku nganoma isikhona ngapha eNorth yakwaZulu uma lasiya analiswe uswe afana nami othi umengene kuwo afike onele Uthi kububuwazi ngabuthi kimi
ngicela wena ungiphuzise amanzi kuba bewazi ngoba mina wami amanzi uthi ungawaphuza ungaphinde wome. Jesus. Ibashakhaya. Hallelujah. Ngiyonelisa. I satisfy. I quench. Hilashakathabosaya. Hibashata. Uthi phakathi kuwe kugobhoza amanzi. Agobhoza, agobhoze. Agobhoze umuntu rejected. Kodwa ureject umuntu agobhoza amanzi. Umuntu broken. Kodwa kugobhoza amanzi. Ngoba lamanzi onelisa nalabe kuthiwa boneliseki. Mawusufika Jesu ufike wonele. Ulasatha himaya saya. Asiyele swini. Analiswe waswe. Asihlale phansi. Ngibingelela amabutho amahle. Akhona amabutho kaJesu. Cela ukubingelela umoya engcwele. Phakama ushaya izandla. Umemeza uthi bayede. Umemeza uthi glory. Bazalwane and understand. He's a loving God. He's a fair God. He's a sweet God. And understand, akafani nomuntu oseceleni kwakho. He loves you genuinely, wholeheartedly. He is so loving. Unomusa. Unomusa. Yabo ngelinye ilanga umfundisi uDlamini sike sichazele igama lomusa. Unomusa. Ngikhuluma lencazela ikhona manje. Nje ukuthi udlisona ucanga ngoba umusa ukhona ngisho umusa. Ukuthi noma ngathiwa uqhamukaphi, noma ngathiwa zakhe izono zasezingakanani, kodwa unomusa. Uyithatha ithintithaza it. Akushaya ube yi-brand new. That's how much amazing he is. Abesehlala nawe yabo le enqadayo. Ahlale nawe every day of your life. Ahlale nawe. Usibuze mina ngubani ukubizwa ngumpriest. Mina intombazana ibhema insangu umpriest namhlanje. Namhlanje ngene endaweni ekuthiwa ingcwele ngcwele ngingena amamakherub amaseraf ashaya isalute athi wangena umpriest. Washa khalaya. Hamba uzazi wena uthi ubani. Uyindlalifa kanye noKristu. Unomusa. Nomusa. Jika izinja ifana nokhanyo.